Jobe kaMatshana, babujobe ubona kanjani umdlalo? Hayi, game ibemnandi kakhulu. Kuyafuneka ukuthi noma khena athi ukujabula. Ungajabulwa ngapha, ngaba ukhalwa njalo. Ngisho nomuzi mawukhalwa njalo kube nesililo. Ake kusaba mnandi. So le nto eniyenze bafowethu, at least nenze ukuthi at least kube ne-debate noma selokishini ukuthi ukhulunywe ngebhola, ngoba kade ningasakhulumi ngebhola manje. Ngoba le nto eniyenzayo le bafowethu nina amakhosi angiyithandi. Yona manidliwa njalo nithi hayi, iSundowns izothatha ileague. Sho ngamanye amagama nina anisithembi. As a team kumele usithembe wena njengoba bomuzi. Awukwazi ukuthi no umakhelwane wami uhamba ngePorsche, wena uhamba ngeenyawo. Nawe uzama ukuthi ukhuphule amasokisi nawe ubalwe. So le nto eniyenza njalo ukuthi hayi, iSundowns izothatha ileague. Why nenza kanje bafowethu? Zamani ukuthi nani nikhuphule izinga lebhola, nani nibalo ku continent. Njengoba sihlonishwa kanje thina kanje, nama players wathengisa kanje, ama player wethu athengwa njengoba senza izinto ezi-right, performance yethu i-right. Nani zamani ukuthi niyenze, nani nizobona, nizobona ama-scouter bazobuza omfundo benu ukuthi no batholakala kanjani omfundo Vilakazi makuthi bayaperforma ama-player wenu. Ngithanda uku-encourage ama-player wenu laba, especially ama-young star abazama ukuthi bakhuphule izinga lebhola professional, not ukudlala i-crowd. Mfundo Vilakazi akazama ukuthi akhuphule i-standard ku-professional. I-play yakhe is 100%. Just lo muntu ufuna i-coach izompolisha, polishing. Loyo mfana mangakhuphula nje igiya, next season lo muntu uyaphesheya. Mfundo Vilakazi type of play, nami ngiyayithanda iplay yomfana. Umbuzo wami wokugcina ngikuyisa kakuwena. Ubona njani umdlalo wakho ngempela sonto against Usuthu? Ah, Usuthu, amaZulu kuleyo game, iscore prediction mawangatholanga i4, ngibona u4 nje mina lapho, ngoba njengoba siphazamiswe imhlathuze ngapha eRichards Bay, sabamba i-draw, izono zabo zowela ngapho kumaZulu Usuthu. Iscore salapho nje ngibona nje u4, u4-0 lapho iscore mama wangibhekile nje. Okay, ngiyabonga. Bhakaniya. Naso. Okay. Sibonge bafowethu. Mara litathini.